Sanibona nonke, igama lami ngu-Asande Lihle Zulu, ngiqhamuka endaweni eseThekwini eDurban, eSouth Africa. Ngilunga eliqavile ka-MMM. Ngomhla ka-29 kaSeptemba 2016, ngacela usizo ku-MMM Community ngemali engango-20,000. Namuhla la phambi kwenu nentokozo yokusho ukuthi imali yonke yafaka kwi-akhawunti yami ngefomu yama-Bitcoins ngaphandle kwezinkinga nezihibe. Ngijabule kakhulu namuhla ukuthi yonke imali ifakiwe and angiziboni ngalona ilunga ka-MMM. Kumanje nje ngikhuluma, bonke abangani batshelile ukuthi MMM buyile, MMM owethu sonke. Angiziboni nje ngalona ilunga. Ayikho futhi enye community system ezofana no-MMM because MMM uthembekile. Bakwethu ngiyaninxusa, ngiyaninxenxa ukuthi nibe yilunga ka-MMM ngoba u-MMM usebenzela thina sonke. MMM uzokusiza ukuthi ukwazi ukuthi uhlangabezane ney'nkinga zakho zey'mali uqede ngazo. Uma uyilunga nje ka-MMM ngeke uze ube ney'nkinga zey'mali. Ngiyabonga kakhulu MMM Community for usizo lwenu, ngiyabonga.